Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Le video sithi thasi kancane kwibhizinisi, thasi kancane kuthando nesithembu, Mangwabe nobaba uMseleku. We guys, kule channel asinawo amagama ahlambalazayo esibapha laba engikhuluma ngabo kwi-TV show engisuke ngilethela. Lento ye-body shaming angihambisani nayo, amagama enifike nawo ku-social media mina ngihambisani nawo. Okwami ukuthi asixoxeni nge-TV show, mangihleba ngithi siyahleba kancane, uma ukuthi khona izinto esizofundisana zona kule nto engibambe ku-TV sengise asichaze further ayibe lapho. Mangise siyahleya kancane, so ngingenzeka ukuthi into engithe ngizwa ku-TV yangihlekisa kodwa ngenzeka ukuthi wena ayikuhlekisi. Ongenzeka futhi ukuthi ke mhlambe ngibhimbile lento ayihlekisi ngempela kodwa ngithola ihlekisa because ngizowenza amaphutha ngumuntu. Kodwa akekho umbomvana kule channel, ayikho ingulubo, ayikho ingulube, ayikho indlovu. Onke lamagama, amadola amakhulu, imizimba enjani akukho. Sengifike kule point lokuthi ngabona le comment ngabona leli gama kwi-comment yakho noma ngabe uthini kufanele ngiblock. Mina angiyena umuntu othinto angihambisani naye mase ngiyajika. Akaze kube njalo. Noma ngilethe inkulumo ngithi ubani u-wrong because ubethuka inhlamba, ngichaza ukuthi lo u-wrong, anginiki wena igunya lokuthuka inhlamba. Ngicela sizwane nje guys, nazi ukuthi futhi ngenza ama-TV shows, lento oyifice wayithanda uyayithanda, uma ungayithandanga uyadlula kuyona. Ibhizinisi ke guys, yazi ukuthi mina ngiyazi ukuthi lento niyayazi kudala kodwa anaze nayinakusisa. Nangu ubaba uMseleku noMangwabe kuthando nesithembu. Bengiwokha mangizozwakala ngiphefumula phezulu ngiyaxolisa. Nangu ubaba uMseleku kanye noMangwabe. Laba asebeke babukuthanda nesithembu isikhathi eside, bayazi ukuthi kufike isikhathi la obekunama questions ukuthi uMangwabe why Mangwabe Mseleku, kodwa kube kuvela i-storyline esiveza ngathi yena akashadile o akalotsholiwe. Ngithi akalotsholiwe ukuthi sizoshesha sifike kulento. So uma uMseleku noMangwabe bela ku-TV for iminyaka ewu-4, kuba nezinkulumo ezigcine zishiya i-viewer yakuthanda nesithembu abe nomqondo ukuthi cha uMangwabe shuthi akalotsholiwe, kuze kufike kumaka Mangwabe la uma ugogo athi khona uthini ugogo, awuqedile lana awukhokhile kunesikweletu ingakho ngambathile mayebona uMseleku. Kanti le phathi le yagogo ukhuluma ngomembeso. Bakubonile we guys ukuthi ke ku social media bebekhona abathi uMangwabe akashadile kodwa uhleli kaMseleku. Kwaze kwaba kufika la okuzoba ne-episode mhlambe ele ngasekugcineni uMangwabe asho yena athi uMseleku ukwenze konke kushoda umembeso angazi nani. Okusho ukuthi ngokulobola uMseleku mayelobola uMangwabe uyaphuma ekhaya abe uMangwabe Mseleku ngokwenqubo yabo. Ngoba phela ngiyazi ukuthi nizothi isintu kugcina lapho kwinyongo, kodwa umthetho wase-South Africa uyavuma ukuthi unkosikazi. Nakuba-ke nami ngazi ukuthi ekugcineni lena eyomalume nobaba nobhuti abahamba ngesintu, isigxivizo sokugcina ile yenyongo. Uyibuke-ke lento engiyishoyo, basibonile, babona ku-social media comments, mangise basibonile YouTubers, bloggers, gossip pages bethi kanti uMangwabe uhleli nje. Bawubonile lo msindo ukuthi uMangwabe uhleli nje.
bawuyeka bangaphendula ngalesikhathi thina silindele impendulo because ibhizinisi labo. Mabedileya i-answer kunama-episode amaningi. Lana-ke esekuphuma emlonyeni kaMangwabi ukuthi uMseleku ukwenzile. Kushoda uMembeso. NoMembeso futhi umiswe yini yila ozoba khona ngesizathu sikaMangwabi. Athi uMangwabi ngoba izinto eziqondene nabo ziba ngaphansi komalume. La ekhaya elikhona ngazi ukuthi uke kanjani nomalume, yingakho-ke esakhe indlu ezoqondana nomalume, okusho ukuthi ilo malume owamukela uMembeso kaMangwabi ngoba engaphansi kwakhe. Yindaba-ke uma kuvela kwi-storyline kube sengathi uMseleku akalobolile, uMangwabi uhleli nje. uMseleku umZulu, number 1. Uma uMseleku ezoba umZulu efike nokuthi uqhakambisa isiko or uzofundisa ngento ela eduze nakaZulu mase yenza iphambane, lo msindo wenzekayo yinamba. Anyway guys, ngiyayisola ngokuthi ngasuke ngangagxila kakhulu kwisingisi, bizoba simple lento. uMseleku umZulu ufika nokuthi uwumZulu ohamba ngendlela yamasiko, indlela yokuphila yile yakaZulu. Uma-ke ezothinta into esiphathelene nesiZulu nesintu kuwukuthi uyenza ngendlela yakhe, mayefuna ukusheshe avale le chapter uzosho ukuthi kwakwenziwa kanje kodwa mina ngenza kanje. Akafuni ukushesha ayivale ngoba into osuke wayibeka yaba right, wayibeka yaba correct, ayidinga ama-corrections. Uzofika athini kuMseleku? uMseleku uzothi vele umshado wami noMangwabi awumile kahle. Kushiya slenga lokho ukuthi awumile kahle ngoba kwenzakaleni. Kufike uma kaMangwabi, hayi angibathile ngoba vele akazenzile izinto ezifanele. Hawu, kanti ihamba kanjani lento? The more kuba nemibuzo, kwakheka u-episode 10, kwakheka u-episode 11. Lento futhi niyayenza-ke manje kwizingane zesithembu ukuthi aninakile. Ngicabanga ukuthi unayo-ke impendulo. uMseleku maye ewumZulu bembeka kwi-platform ezokhuluma as ubaba wakaZulu or ubaba olandela isiko, amasiko, isintu, inqubompilo yakaZulu, mase-ke enza iphutha kubuka ese-stage, kubuka iningi. Yila sekuvela khona ama-questions ukuthi shuthi yena wenza izinto ze-culture makuvumelana naye, yena ulandela isiko makuvumelana naye. Athuleke ngamabomu, afike ku-episode 15 abize lo okungaye i-subject-ke lo kungaye uba uMangwabi, avela athi-ke uMangwabi uMseleku wakwenza konke ekhaya, obekusele uMembeso. Isizathu sokuthi uMembeso usele ingoba la ekhaya asikwazi ukwenza khona. Okunye futhi indlu asinaye kuloli gceke. Khulumani-ke South Africa ukuthi nithini lapho? Du. Naya indlu ikhonjiwe iphelele. Bayeke abantu benza ibhizinisi. Wena ungagaxeli. Ngoba manje masufika lana ubuke sengathi izinto esiyiquestiona ngenxa ye-TV show siyahlambalaza, usele wedwa kulelo khona dadeni. Uyasiza isizathu sokuthi waye uMembeso ungekho. Yigceke okufanele wenziwe kulona, akusilo leli uma kaMangwabi besingibona kulona. Useyitholile-ke indawo e-right. Iyiphi le ndawo? Ikomalume. Wakha-ke uMangwabi, manje uMembeso usezoba khona. Kodwa ngoba bona banebhizinisi abahlala belibuke ngeso lokuthi ubani obuka le TV show, ingakho sithola uMangwabi edivorce, uma kaMangwabi okhuluma ngokuthi akambathile akahloniphile mayibona uMseleku because uyamkweleta, sesithi hawu, kanti lo baba wathi ulandela isintu kodwa pho izinto zakhe zakhomba ukuthi uhambe enza amaphutha. Angisho ukuthi awekho, ngikubekela lokhu kaMangwabi noMseleku specific uze usheshe uyibone lento. Mina seke ngingayibona-ke imovie nje before. Ngizoyilanda-ke le TV show, bona-ke babe-etha. Kwaba khona into ephathelene nesintu eyashiya abantu benemibuzo eminingi ukuthi hayibo, bakwenzelani lokho?
Kodwa kuze ngikunikeze impendulo-ke hlampe eqarathu, yiya ku-TikTok manje ufike uthi amaZulu oyisintu sakithi, uvele usho into ephambene, ubuke ukuthi-ke bazokuphendula bebe bangaki be-correct-a lento ephambene. Yenza ngamabomu, hamba nje uvele usho into ephambene mase uthi amaZulu noma uthi isintu. Indala-ke lento kunathi, yingakho ngithi mina i-TV indala kunathi. Into engangiqine kuyo kakhulu ngisakhula, ugogo wayesixoxela iy'nganekwane. Kufana nento ezwakala iy'nganekwane ngisheshe ngiyibambe ukuthi hayi mani, inganekwane le. Kodwa le eyaMangabe noMseleku ngikunikeza nje ukuthi buka uMseleku ewumZulu, ephinde futhi ethi izinto azenzayo uzobeka obala isintu nenqubompilo because uhamba kanjalo. Mase kuba ne-episode eshiya nokuthi uMangabe akalotsholiwe. Guys, osami ngiyaxolisa isikhathi angisitholi, ngizosuke nginikeze onke lama episode engiwabalayo ukuthi-ke why kune-episode enje. Le episode njengoba iveza ukuthi kuyiphutha lokhu, njengoba kuyiphutha kukhona abazokucorrecta. Uma-ke sekufika uButsipho ku-social media ethi uMseleku akenzi kahle, akayigcini izinto zamasiko, uthi-ke kunje kodwa ebe owakaZulu udukisa isizwe, uButsipho uzothola over 1,000 comments. uMzansi Magic-ke mase ufika ulunguze laphaya kaButsipho uthi hawu, uButsipho unama-comments amangaka, phela lama-comments abantu. Okusho ukuthi mayibuya-ke le show naba abantu. Iyaqhubeka-ke imali iyangena. Uyoyifuna oyinyoka njengoba nathi hawu. Guys, ngiyaxolisa. Akho ngizoyibosha. Uzomfuna uBhululu. Uyomfuna uBhululu usabathe njalo ikhamera mayizuma ngaseyindlini ezithile, wena ubona ukuthi uzobona into estrange, kodwa sengikutshelile. uMseleku uzoma phambi kwestage esikhulu athi yena uwumZulu, azaphatha nalezi induku zakhe, afake nomqhele, asho into ephambene nesiko lakaZulu ukuze kube nama-corrections. Kodwa mayethathe lento wayibeka yaba correct, isivaliwe leyo chapter. uMseleku bafike kuba sebeku-season 7. Bebengasho ku-season 2 ukuthi njengoba amakhosikazi ekhona kanje kushoda lokhu nalokhu, ngikwenze konke ngaqeda. Kodwa kuma-episode bahamba bebe ney'nkulumo eziwu-half, mase-ke nasithi hhayi uMangabe shuthi khona udokotela osesibhedlela. Size sithi hayi ilula-ke indaba yakhe ngoba phela vele akalotsholiwe, uyobe ehlonipha ini mayengahambisani nalento. uMangabe ubamba u-5,000 lo engudinga njengamanje. Wena uze-ke la uzongithethisa. Gayizini, ungcono kodwa nongithethisayo anginankinga, nginenkinga nonenhlamba. Onenhlamba nginenkinga, ofika ne-body shaming nginenkinga, futhi ozokwenza sengathi hlampe mina nginomqondo omncane engikhuluma nabo banomqondo omncane, hayi nginenkinga nalokho. Ngiyabonga nge-support guys. Yes, bengilethe istory la seMangabe noMseleku nebhizinisi. Usuliboneleke ibhizinisi lihamba kanjani? Namanje futhi niyayenza lento ukuthi aninakile. Niyayenza ninakile. Nizothuka ukuthi why umpumelelo ehlampe nale show yakhe yengane bezofika ku-season 5 izingane zesithembu. Amandla kimi ukuthi indlela enisebenzisa ngayo eniwasebenzisa ngayo nibuye ningayitadishi kahle. Ngeke kwenzeka ukuthi uthi ayikhanselwe ishow. Ngenza isibonelo guys, angithanda ukugamanxa emabhizinisini lapho ngiyazazi ukuthi kwizimo eziningi ngutshani. Uyabo lesisho lesi sithi indlovu mazilo utshani buyalimala, mina ngiyabona ukuthi ngutshani. Kodwa sengisho kulo ozocabanga ukuthi yena unamandla, angeke uthi unamandla wasebenzise wrong ngapha uthi ayikhanselwe ishow. Kodwa ngale kuma-comments uya-eda inamba. Ufike kanjani ukuphawula ngento ongayazi nongekho interested kuyona, nowuyibona hlampe ingasile? Ngoba mawuyibona into engasile, wena promoter le esile, phuma kule engasile, uyabo?
Alilahleka lapho ukuthi-ke hhayi le maths iyakushaya kwenye indawo ngoba uzofika ukuthi hey ngiphumile la. Hawe wena uphuma kona wonke amasizini. Pho udonsa yini-ke kwividiyo ku-social media ela ophume khona? Uyalandela nje ngoba baningi abalandela nawe ufike uyakhomenta. Mina-ke ngeyami understanding ngoba ngiwutshani ngizoqhubeka ngiyibukele i-TV show ngenza ama-corrections, ngenza ama-reviews ami ngilobu ngithi nawo ama-questions, nawo ama-answer owaziyo sicela ukuthi asichazele kudlule lapho. Kulobu kukushise njalo-ke ngoba uma kuzokushisa njalo uzoba nomqondo wokuthi hhayi uFix uzoyeka ukubuka leya show. Mayibuya mina ngizoyibuka ngiphinde futhi ngiyobuka maye ngilitholile ithuba lokuthi ngiyibuke ngoba okunye kuyangeqa. Kodwa-ke sengikutshela ukuthi uma ngabe uhamba ne-divorce engaso-divorce ngoba le divorce iney'namba. Uma ngabe uhamba nokuthi engabe uzongembesa yini uma ekhuluma kanje. Kanti uma ngabe uyakha indlu kamalume. Mase kufika ukuthi hawu nayi indlu yakhiwe uma ngabe indlu engaka sekuphelile sekuthini sithini siyaqhubeka. Nansi indlu yamangwabe nakho okunye. Mfana uyibona izinto ey'qondanayo. Buka ukuthi akuyena uMseleko obuye wazi ukuthi uMangwabe ngimulobolile ngize kusho uMangwabe. Sekuqedane ukuthi kuphume emlonyeni kaMangwabe ukuze singasho ukuthi-ke hawu kunephutha. Uzosholani uMangwabe ukuthi ulotsholiwe engalotsholwanga? Uzosholani uMangwabe ukuthi kushoda umembeso kuphela? I-South Africa yonke. Kade sithini? Ubaba lo engathi egcina amasiko kodwa i-culture yikho nje manje sengivele ngathi dance enye indaba kwarathule angivele ngithuleke. Mase ngithule naku comment section hayi we Fix hayi we mina ngiyayipopola ingozi ukuthi nakho